manje kuzomele ngiqhubeke nayo le ndlela yami ngoba mangizolokhu ngimile ngashona ilanga kuleli langa leli, kungashona ilanga kuleli langa. Ngiyayifaka-ke hhayi. Eyi, ashisa bafethu ngendlela eyisimanga yabo, ngendlela eyisimanga. Yabona nje omunye umuntu nje akazinakwazi la khona nje omunye uyilalele kodwa uhlupheke njengami kanje lo muntu uyilalele, noma omunye uyibhemela insango. Omunye nje akazinakwazi nje akacabangi nje yabo, akacabangi nje yena uyitshela ukuthi uyacabanga kodwa yena utshela ukuthi ucabanga ngempela yabo, kanti hhayi ayikho nje into ayicabangayo yabo. Into ebalulekile ukuthi uyifake uma uwumuntu yabo, uyifake ungabi nendaba futhi ukuthi ubani uthini kanjani yabo. Uzenzele nje into yakho kuphela futhi uzenzele nje into yakho kuphela yabo, ngoba manje uma uzolokhu nawe ukuthi usibanibani uzothini, lokhu ngivuka mhlampe ngihamba ngey'nyawo ngibheke esiteshini, ngibheke empangeni ngey'nyawo, edrobheni ngey'nyawo. Mfethu asikho isikhathi sobudala mfethu, asikho isikhathi sobudala yabo. Yabona nje thina ngoba usibona silokhu siy'faka kanje kuningi kabi yabo. Mina nje impela ngimncane mina, ngimncane ngendlela eyisimanga kodwa umqondo wami ngenxa yokuthi uphokophele kuningi engiy'bona ngisele kukhona yabo. Yabo kuningi engiy'bona ngisele kukhona. Wango-2002 mina yabo, ngizalwa ngeyi-10 January 2002 yabo. Ngimncane kodwa kuleyo nto leyo mina angisho ukuthi ngimncane, ngithi ngimncane ngenxa yokuthi abantu abajwayele ukusho njalo ukuthi hawu usemncane wena, ukuthi usungaze ukhale ukuthi awukakabi nomuzi nemoto, awukakabakheli ekhaya. Ngithe wena mfethu isikhathi sihambile yabo, wena ufuna ngibe mdala kuze kube njani? Ngoba phela kusele 6 years manje ngibe na-30. U-30 iwona ngithi uma ngifuna ukufika kuwona ngifike kuwona, umuzi wami senginawo, senginayo imoto yami yabo, senginalo ibhizinisi lami engaziyo ukuthi ngimile ngalo yabo. So kubalulekile ukuthi ngiyiphushe le nto le yabo, cause okwangempela akekho ozongenzela yona yabo. Kubalulekile ukuthi ngiqale ngiy'sukumele kwamanje yabo. Kahle kahle kuyimanje futhi kube kuningi osekwenzekile, kodwa-ke ngenxa yempilo kuyothiwani yabo, kuyothiwani kukanje njengamanje. Kodwa-ke ngenxa yokuthi impokophelo ikhona siyalwa, yingakho namanje sihamba kanje, sihamba ilanga lishisa kanje yabo, ngesizathu sokuthi silwela khona ukuthi izinto zenzeke yabo ngendlela esifisa ngayo, cause siyabona ukuthi hhayi yabo la bantu laba abaphumelela bahlezi besho ukuthi empilweni ayikho into ozoyenza kalula, funa ukuthi ulwe. Mina lobo bunzima lobo bokulwa, lokhu ahlezi bekusho bona, ikhona lokhu engikubona njengamanje yabo, ikhona lokhu engikukhona yabo. And ngiyabona ukuthi uma ngabe ulwa ngempela ulwela impilo yakho kuba kanjena kanti yabo. Iyona lo bunzima engikubo njengamanje, engibonayo futhi ukuthi mase ngibunqobile ngawela ngale, hhayi sekuphelile yabo. So yonke into ifuna ukuthi uyi-face ungayisabi yabo. Into eyenza ukuthi abantu bangaphumeleli ukuthi umuntu usuke esaba uku-face impilo yakhe yabo. Uma ngabe esaba ukuyi-face, ngisholo kanjani lokho, kunalento yokuthi umuntu uthole ukuthi uyaphila, uphilela ukuthi uma evuka ekuseni mhlampe uma ebhemile wadla, impilo iqhubeka alala yabo. Khona lokhu ukuthi usaba ukuthi umuntu evuke yabo, evuke phambi kwabantu bembone ukuthi uhambe uyocinga umsebenzi akawutholi yabo. Esaba ukuthi evuke ehambe eyocinga umsebenzi angawutholi yabo. Usaba nje lokho kuhletshwa lokho yabo, nokubonakala ukuthi yabo leyashizile yabo, yabo ifuna ukuzama ukulungisa izinto kuyabheda yabo. Leyo nto umuntu asuke eyisaba, kanti leyo nto akumele uyisabe leyo nto leyo yabo, akumele uyisabe yabo. Mina nje nabantu abaningi kabi mina
abaningi ngendlela eyisimanga abangathi uma bengibona besho ukuthi uPhumlani mfethu, uPhumlani mfethu usephila impilo nje, yabo awusamqondi nje kahle, kanti hhayi yabo ingoba ngiyayifaka njengamanje yabo angisenayo lento ukuthi ngangisakhula esikoleni sakhohliswa yabo singamajida singamaswidi sidla iy'ngane yabo, ayisekho leyo nto njengamanje. Sengilwela ukuthi impilo yami manje ngiyibone iqhakaza yabo, futhi umuntu oseceleni uthini angisahlangani ngoba vele ukulekha kwami ukulekha ekwenzeni kwami vele yabo, vele kuzoba nzima kakhulu yabo, kodwa uma ngiqala ngilwa manje ngizobona nami kusasa ukuthi hey kwangisiza madoda, kwangisiza yabo. Kobe sebencoma bonke, wabona laba akade begxeka ukuthi hawu kanjani awenzani lo ntontoni yabo, kobe sekusho bona ukuthi hayi ntonami uyintsha sana yabo. Manje nje bafethu kubalulekile nje ukuthi uma uwumuntu uy'tshele ukuthi le nto le ngizoyenza yabo, le nto lena ngizoyenza. Sonke sizalwa siney'fiso la, kodwa sinamaphupho esifisayo ukuthi siwafeze. Lawo maphupho vele ayofezwa yithina, so kufuna ukuthi ulwe yabo, ulwe ungabi umuntu othi uma uvuka wena ujabuliswe ukuthi udlile walala, ujabuliswe ukuthi kusasa kazi ngizodlani, uvuke ukuthi uyadla ulale ujabuliswe yilokho. Impilo akumele iqhubeke kanjalo, impilo kumele iqhubeke ngokuthi u-achieve ini yabo. Uma kuphela lo nyaka ubuke ukuthi ngi-achieve ini yabo, nginani ngenzeni yabo. Kufuna ukuthi kube kanjalo empilweni, hhayi ukuthi ujabuliswe ukuthi wena uthenga ukudla nje wadla wasuthi ingakujabulisi leyo nto leyo, ingakujabulisi leyo nto leyo. Leyo nto leyo into esuke isijabulisa abazali yabo, into esuke isijabulisa abazali leyo ukuthi hawu Nkosi yami ingane yami ngithengelile i-25 yempuphu ngithengela yabo wona braai pack inyama utontoni. Umzali okumele ejabuliswe leyo nto, kodwa uma uyingane nje uwumbhemu ungajabuliswa ukuthi wena uvuke wadla lwaqhubeka usuku walala. Kumele wena wazi ukuthi osukwini lwanamhlanje noma kulo nyaka lo ngiyala ukuthi kumele ukuthi ngibe nakho yabo, noma kunzima kanjani kodwa usho ukuthi yabo kulo nyaka lo kumele kuphele kunale nto le yabo, lo nyaka kumele uphele kunale nto le yabo. Leyo nto nje ibalulekile engiyifisayo mina nengiphekwayo njengamanje, ngoba ngilokhu ngihamba nje ngijuluka kanje yabo. Iyona nto engiyilwelayo-ke le yabo. Kumanje nje ngikhasini yabo, ngikhasini njengamanje idatha kusabheda la yabo, cause nayo imisebenzi vele ayikho yabo, cause iyona phela ebengizama ngakho ukuthi uma kuwukuthi ngisaspana bengikwazi ukuthi ngivele ngithenge idatha lenyanga, ngikwazi ukuthi ngiyiqhubele futhi ne-content yami la on Facebook yabo. So okwamanje yonke into i-email, once kwami umsebenzi yonke into yami. So ngidinga ukuthi ngiyo-connect-a lapha eMfolozi Hotel, ngikwazi ukuthi ngiqhubeke ngenze iy'nto zami engiyifisayo yabo. So nje okwamanje izinto y'hamba kanjalo, lokho nje mina engizokusho osukwini lwanamhlanje.